uNkulunkulu, siyabingelela abathengiwe ngenani elikhulu. Haleluya. NguMangema wakaSithole eMtubatuba. Amen. Ngiyabingelela, ngibonga uNkulunkulu osiholile endleleni yonke saze safika la. Amen. Ngoba besingafisa, kodwa ngokohlelo lenkosi bekungenzeka lungasifici lolu suku. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ohambe nathi wasilondoloza. Nginibingelela ngezwi kaNkulunkulu, Izenzo 4 verse 12. Haleluya. Ayikho insindiso ngomunye, futhi alikho elinye igama elinikezwe thina abantu ukuba sisinde ngalo, kuphela igama lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Haleluya. Jesu Kristu uyinkosi.